Julelo plak simshufu umbali hayibo. Hey. Ya. Hallo Kwanele. Uyaspeed ugiga uthiyami. Okay, uyakhinya no. Uyakhinya. Uyasincane isitara sakhe. Ayidandona yibo something awuthiya. Kibone mntwana. Hey, mbana we're going. Kibone la maxa. Kithi no. Anane ke ai. Ene wa tseba nana ne ke shibile ka leihlo le le la. Wa bona. Ke bona bo fair. Ha ke re Temeng pega krenda uthiyami yo. Re ka pheha something wa bona. Bo mkgodu. Pheya rasho. Ke mang nako wa rena o so le nako wa re wena. Baya ne. Abanye Na bathu naka re mo. Unamagama amaningi mina. Ngitsaba kubiza ngonakaro suthini. So le nakaro wena. How are you Kwanele? Manje sibale uthi khamba ngalento yakho sibale. Ithini Godman? Ukom. Nini? Ostikar baba. When? Liyangecele yawo sibale. Oh, kusabutana kuphela ku something ngona kuhlakanithi khona le someone omungu binja haye opakile bo something wabona so santsane re tsama go bua le yena cause le yena ona le bo and I Spanish le haye And please bear in mind le kopa ditala tsa lona tsa go skalate dikhemera yiki ya ba sa ka sebetsa mo ba sa tlo phaphe la kukwami yena abantu bazozilawula ni ngikhuluma nabantu engababoni yazi Uyabulisa ukuthi mara ngitebula Hallo nonhlanhla yithabo lona awusijwa yena uJamani uyadelela umazi yithabo lona manje hakathi ikhamera letroko yeah I never go back to the past no food how's the you Kwanele nami njengamanje athi uhlala amacanda yenzeni rana ka indoda akusiyimi ngilahleke eMall of Africa today yofana yo ngalahleka eMall of Africa ngiround ikawo endaweni eyi-1/4 u-3/4 kawo indoda sengidiyizi manje ngikhohlile ukuthi ngine ngama-insurance kanjani imoto ngiyibhake evanga ngisazi uhlala hle indoda ngithola sengile kuma-estore manje ngifike mina ngazi sengimangele ngisha ikaditsi uyazuvala amehlo le hayi currency uyazi uvala amehlo manje uMall of Africa ayadakwana yo bayadakwana ifana ne-Sandton City njengalahleka ngacabanga ngithola sengale uThasha's indoda ukuthi ngifike kanjani angazi sibani uThasha's nakahle ye khona uThasha's eNorth Africa khona uThasha's da nata yikho va la emasandini kumele sishaya ukudla kwama-China awucanga sobhoboza ukudla kwama-China nini obviously mina as long as sifaka ukudla macala mina ngiyaduma yazi yeah phela mina sibamba ngama-China as long as sifaka ukudla doga uyazi mina ke ngayovers uRamaphosa ungenile baba 370 usisi
ungifile something yo Ramaphosa kawapi Akaqithi. bandoda. Yeah, thank you, Pango. Ke go kitchen. Sikhuluma abantu esingababoni mara. Hey. Ha ke re ka tjho gore ke sa tlo kitcheneng mare. Ke eng e re sa e tsebeng ya kitchen? Yeah, but Ra se tseba stove, ra tseba fridge, ra tseba kitchen e na le hao. Omunye usisa athi ulala early, ufuna ukulala early watu lapho akayindawo. Hawe Kanti like ulala early mawuya somewhere kuphela. Ungafuna ukulala early uzovuka late. Angithi ugeza buya somewhere futhi. Nganda ite namakhamera ngithanda ukukhuluma nami kungababoni. Wena ustadisha uku-TikTok. Hayi. Ngistadisha wacona ngiyastadisha. No, usisi la ucommentile. Athi can't join, I'm studying. Mara ubuke live, ustadisha ubuke live. Awukamazi ukuthi Jamani yahlanya. Yahlanya Jamani. Hlali, let i-camera phela. Azine ngifana ne-energy yokuphikisana nani bandla. Ngizwela yini? Hayi. Ngithi uku-break. Uku-break. Ngena ke la uku-break. Bona kona umuntu la utha request. Athi manje check mabasa. Athi kuyenzeka umuntu astadisha ukuthi izinto kanjani noma ngayo. Ucheck mabasa sinokubashiya. Khonakali mfethu. Dabisha imamela abantu. Cabanga thina siloku sikhuluma ngento ezela le engahlangani nje nesikolo. Sikhuluma ngamapantsule lapho ufunda imaths. Cathi uzophasa. Hello. And then How are you? Kawuhlalise. Sorry, angazi ngakhuluma namhlanje. ubani uthi engakhulumi? Angazi kulungile. Ubani uthi Shabalala? Shabala. Akangene, ayikhiza ngena umsiyabo. Bathi ucheck mabaso. Isimuve ushabalala ngathi. Ucheck mabasa ulil Steve, singoko. Check my baby. Check mabazo umuntu. Wena umadreds mfethu uJamani yini manje? Ulil Steve check mabasa. Awusabani ngasenza amabhidi, yabona ngespeed lihlanje ngithaphe lwakhona khizi. Hlali. Awuhlala usikazi ke kuluphi? Akazingeni indaba zethu. Yini inkinga? What's wrong Hlali? Ngisathanda ukukhuluma kakhulu. Nama. Akusamela ngakhuluma kakhulu awuthi yami. Why? Yeah. Why? Angithi hayi, uzokutshela. Why Hlali? Wenzeni? Nje sengikhulume kakhulu elifini. Hayi, awukachithi. Ukhulume kakhulu kanjani? Ngoba kachithi. Hayi. Eish.
ukuthi engiyifunayo. Funa ini efunayo? Filter. Manje ulelani ejele? Uthini? Aghele kae. Teng le kae? Le batla ho tshwana. Etsiphi? Wena sana u-respect abantu abadala bona. Esibali ngifuna ukukhuluma nawe. Awu-respect abantu abadala. Bapha abantu. Yazi ukukhuluma nawe. Ngifuna ukukhuluma nawe. Khuluma nami ku-WhatsApp ngifonele. Ngifonele nginamba yami. Afed. Zokufonela. Ke mang o mo? Ufike. I can't see you. Like the way font I can sing out of it. I keep on it. Shale or Hlali. oh, hello Shale. Or Shali. Eh? Ayikho right. Ngiyoze ngibe right the thing ibe nentshele lingana neyakho. Into yami ngakabi kanje. Angikho right. Kinsekele butsa ngiyona on vele. Ya tloelang. Off fela jwale for le mpotsa hore eng le tsebeng le lona re off for ntweo. Ibang. Taba ka sa. Hore eng. Taba ka sa. Ba antlwele ka wena ke wena o botsa hore eng e off eng whatever. Wena na re tsuba di-bank stocks wena. Hello Asian. How are you? Wena na re tsuba di-bank. Kabelo wayabibiswa phambili Anizwa yakuze mami kubajabula store nabakhulu. Yeah, we're good. amaluthini. Lutho. Hayi lutho yani kube yakhuluma. Uthini? Uring bohlala. Paul. Paul. Sama Paul antara. Le tla go tsa go tswa masong ka matsatsi. Yo. There's no need. Ngani slide namakhamera. Hello, Hayi asikhulumi nabantu esingababoni. Hi Asian mommy. hi mama. How are you? I'm so lovely, mama. Hi mama. Hello. How are you mama? I'm good at yourself. Eish masitsho ne-camera asikhulumi nabantu esisababoni. Wena, I look at you. Hey, ngaleyi. Kuma, you should hate you, wena. Hey, futhi angazi why ngikhuluma nawe. You should have confidence, man. Check label. Abanjani bakhulumela isingisi? Yeah. Abanjani bakhulumela isingisi? Hayi ngiyasikhuluma. Ungayenzi kanje. Awu so uyenza ithathu. Do this. What's that? Yini engimenzile kodwa ngishaya isituka. Paul. Ngicela ngithethe. Yekela ulevu. Ngeke. Hayi, ngicela ngimuthe. Asina amaqamba. Imang. Amala kuvuka. Asian, is that your brother? Who? I saw you on some other guy's video too. There's this guy called Fadi. You know him? What are you talking about? Keep it in my video. Uziphumele. Ubani ubukade uhlali? uTladi ngimbone kwevideo nikaTladi lo ngikubonisa
Come and see. Le kaenjani? Somebody else to you. Uyenze ngemali. Athi. Oh, Khathe. I just got back home like an hour ago. Yeah. Tired. Yeah. How much was it, Safi? 3K. 3K. 300. 3K, you know. Oh. 300 kanjani? Yeah, but like, Sebekuyini bese ngimshaya isituka cha. imagine. 300 ayisituki Yes. 300. So jealous with this. I can't even make it. You know, It is jealous, you know, son. It's a crazy Wi-Fi. Uyahlanya nomfana lo. Too much. Yeah. You know, this person in the comment is irritating me. Like honestly, like get a life, bro. Get a life. I'm thinking of getting another one next week. Next week. Yeah, I got the one on Sunday last week. Mm. I'm gonna get another one next week. What do you think? Should I? Do it. I'm do it. Do it. I'm gonna pay tomorrow and then book for next week. Then No. next week. No. I also want to touch you, but I want to do a full sleeve. Yeah, I'm gonna fill this hand, like it's gonna be free. Yeah. Then it's gonna be half a sleeve. They want to do a full sleeve. Very cool. Fine, a full sleeve. Do it very cool. Oh, shit, I forgot I can't choose. Yeah, fair. You can. Can I? Yes. You can. Dale. Wait, I might be back. I just want to do something. What's in case? Nathula. Kwenzakalani? Sengathi ngisakhulumi kakhulu yebo. Eh? Sengathi ngisakhulumi kakhulu. For in. Ngizozwa ney'nkulumo yazo. Inkulumo zani manje? Inkulumo zani? Wawushaya izandla. Inkulumo zani? Hey. Namangazi, ngibuza lokho. Sorry. Oh, one. Kaiser. Yeah. Asu Michael Jackson lo. Bheka la. Man. Why against the home? Oh. Oh. Awuye lokho. Uye ne? Kabuhlungu. Manje uyaphika yena. Mbani mhlawumbe.
Chobela FM. Wait. Hello. Imihlolo le. Abantu bahlanyela la. Good morning everything. Re logisa rona ka everything. Hello lwena Nkanyezi. Yeah. Re hello lwena Nkanyezi. Ke bone ngotse hello everything. So kuma ke itse ke rona le teng. Lwana o teng khona fao. Ai khona. Lwana khona fao o teng sham. A ke tsebe ka bang mara nna le hlala re se ha ona teng go nna le hlala. Awe. Yanong o ba ke dumedisa one by one ka maina. No, nka re hello everyone, sing everything. Nkitlo wa ilwana nyana yana. Yes. Manje yahamba. Ungayikhiphi le uthaphela kusizwe yini inkinga yakho. Akhishwa yimba. Hladi, ile Wi-Fi yasemapuleni. Shukuthi yakhamba. Raven uqalile into zakhe. Uqalile into zakhe. Ngithula kanje live namhlanje kabele ngithulele. Mina ngithula ngazikhamba. Ngifuna ukumxoxela. Le story. How are you Ntati? Same time ngazi kwenzakalani. So namhlanje ngithi ingakhi idate. Ramaphosa ungenile. Happy ne? Le nto ali Wi-Fi yasemakudeni kwenzakalani la? Yo, aniyamkhipha umntana abantu ayikhonali. Rulo. Angas. Wamtsiba Ramaphosa. How serious tla mone. Like so tsiba Ramaphosa buang ka yena nna. A ba tle re ipome. A ba tle re ipome. Joang. Re sherelane. O ikgona le. A ke go ile ke re shara gago. Nna ka ga. Itsa lona mo by one. Ke la apply. Nna ka ya gana re ke berekise ya gago. She ba nna ka igona. Ke ke ena mo kona ntho. Wena nje ngiyao. Akuna ID na, akuna ID. Hayi, wa play le jwang ko sna ID. Yes, go botsa questions tse dintsi. Wa play le jwang. O ska botsa. Sa play le jwang. Okay, hi, I'm back. Welcome back. Hi, Relo, how are you? I'm good, how are you? I'm good. Sorry for interrupting. It's all good. Oh. Shoot Raven lo personal Raven ka. Personal man. Uyaqanga ukubulisa credit. Wangena uthi bambulisa credit. Uya live liya. Yakhe. Emacala mina ufika uthi yasho kimi ka. Ai yini le niyazi nini why bahle kanjani? Hi, Bo.
And I did say, I said, hello, Kabel. And you didn't give back. So I'm like, Umaka wena. hey, Ngibona. okay, stop. Tali, why are you quiet? Hayi baba. That's how I yatsela bayathusa. Angimazi bangazi. Why? Batsi ba wayetletse botlhoko. Why? O ntse motoho ka letswai. Into with what drive anymore. No, angithi maqeda ukuwupheka ufaka ushukela. Yena uthi itswai. Ile ukuthi umdobo ne-peanut butter. Sharp, Briaka. Badlala bawuthuze ukuthi stress. Talk about game buhlungu kabi. Buhlungu kabi. Rero a re yena hana ID. Mara o kena sekolo. Wena o tlo Man, because stay replaced. I thought I would do what was wrong. ke a skise go bua so ngai o ka mo Raven yena o ja mokgodu ka fork and knife. Ka bona gore re la makatsa. Even what's on? O ja mokgodu ka fork and knife. Di tsa teng di a When? go bone man. When did you jump for the second? O a skise ba jwetsa. Okay. Sharp. Whatever makes you sleep at night. Whatever makes you sleep at night. Uyakubona maka ka o. Ukishiki. I'm not betting. Bakhuluma nabo ba ukishiki ka o. Kanjani manje, because even my tone is calm as hell. Alo? My tone is even calm. What you talking about? Raven, tshela mina bekukhala ukwenzeni. Yeah? Ngitshela mina ukhathele ukwenzeni. He did nothing. Can't you? Bajwisa ka tsa nnete. So siyahlanya sonke sikhuluma iyi-one. You guys, I don't know. We're like, nna ke itse kabelo ke ena etsang gore le nagane gore nang. Kanjani? Because you keep saying that I'm fighting and I'm not. So, I keep siyahlanya. yeah? Keep siyahlanya. Also, because I'm not fighting what you have. Kisho ha sa go kitchen. Angeke ngifaka lo muntu lo ngedatha lakhe le-WhatsApp. Angeke ngimfaka na. Bula camera e ke le mo kitchen. Even the camera, I can't. You go kitchen. Asura. I'm in the kitchen, bro. I'm in the kitchen. Upasila ukuyapha. Aya ka yanke ya ga wena. Aya nkinga ntona bonke yabantu. Ngiyayibona le nto Kodwa le. wayeca ukuthi Ayithi ngiyabona ukuthi uyabona wena. hayi as long ubona. Man ngiyabona. Asi. Utona. Naye mina 11 ama 90. Mina 90. Eh? Ngigiphile futhi.
So ngiftile futhi ukuthi angizobonile leshanga leqeda i-live. Why vele? Angazi. Uvela asilahlekela nje kanjalo. Usile lo. Awumazi unida yena. Today nabadala. Yini inkinga yini? Kubuhlungu khuluma nami. Khuluma nobaba. Kaizer nakho-ke umuntu ubhuhu uzibonda bhuhu. Abantu bayahlanya bakhanda. Abantu mabadalile cha. Abantu bayahlanya manje. Usukele ubhuhu uzibonda bhuhu. Kabelo uthi ingelo sikabani yena? Uthi ingelo sikabani? Yam. Wena ingelo sikabani? Wena ingelo sikabani? Mina. Wena. Nami ingelo siyami. Arama ingelo sikamama yazi. Emavakeni. Ingelo sikamama. No, mina mama ngiyaphetha. Mangibona mama. Ngathi ngikhaya. Sanokumcela ukuthi angipipe. Hayi ngingakhona mina ukumtshela mama acela umpipe. Hayibo kanjani? Angangipipi mama. Akuyi ngokuthi ubani umdala kanjani. Why udla umdoko umdala? Anginavela ngokudla umdoko. Udla ini? Hayi ungamfaka ugiga umfakelani ugiga ugiga kana mamenasi. Why nifaka ugiga? Ugiga kana mamenasi ceda life angakhuluma. Why nenza kanje? Kanjalo. Uwe askisi. Qaba ka wena umfakelani ukutaceda life akashoko. Laba abantu bangena ku-YouTube bayamute. Baba. Yini inkinga yini? Ashila amapoto uyaphapha. Nguyaphi? Ashila amabhodo kanjani ba? Yeah, when I do that, feels nice. Njengoba lithi ugiga uRaven bekakhona nje ema-live bakhuluma nge-level lezo. Wena muwenzani? Ubani? Ngilele. Muwenzani? Ngilele. Ngenza ngilele. Awukhoni wena. Ibang nakhona ko live. Abana bastayo manje wabaningi kanje. Ayafa. Fakwa sana. Mina ngiyakhona mina ngiyazi. Kabuhlungu. Kamnandi kanjani? Mina nginawo ngoba ngiyangazi. Ngoba batla ukera no. Thapelo akayekela ukuluka Foster man. Sabona Relo? Relo? Yeah? Right. Hey, hayi. Mina kimi kusifanele nasebhara sha. Ebhara. Okay, hectic. Egiga. So ayijwayela lento yakho ne?
Akusimka. Sokuba i-habit le. Angizokuchazisela ngizokufonela ngada ngokutshele kahle kahle kwenzakalani. Eish. Ngafika uthiyam. Qeda ukudala ama-flop namanje. Kakhulu mina le WhatsApp eloshabalala ifuna ukungenela ivini ngiyidatha la ku-WhatsApp cabanga. Awuthi simfake ngizonikhulumela thula. Angeke akhulume next uzophuma. Okay. Fela mo fela jwalo. Phela jwalo. Yini chief nangizona ukuthi wava imic akhona. Lo mina afunde lo. Ula. Ubani kumina afundi? Chef. Uyafunda chef. Funda grade 11. Wazenza imali ngoma Mathemba. Ungasukeli chef. Hey chef Wazenza imali ngoma. Uchef ungichazela ukuthi uyakhona ukukhulumela. Uthi kwenzakalani boy? Ngizokufonela kunini. Sukhipha stress kusasa boy. Ukhipha stress. Uzokhipha stress ufika kumfrayile steak. Ngiyawayithini. Azoba stress. Asifokusile lesi steak kuseni vandaag. Imadoda nelive izolo. Abashaya. Giga. Angidlala yameli wethu. Nazo na isukile yo. Bathola ukukhuluma nathi akamela. Batshela ukhulume nathi akambe kancane angiziphaphela. Explain lento. Badlisiwa kugiga. Uyabona phona. Ajabona maqha. Badlisithu bathu. Sanibonani. Bathi abakhuluma abantu abangaletanga amakhamera. Right. Chapha na. Hayi mnandi. Laba abanye bayithu abangaphenduli bona. Nalo muntu asekhoneni. Hello, Chief, how are you? Sabona. Asikhulumi nabantu esingababoni. Awuthiyambiza. Akekho umuntu ongekho busy. Ngiyalimaza mfethu. Ngishayisa ngamagwaza fanele. Kunini ngidla ntwana. Yabona nonyabulala no. Ngamanisi ngakhi lawo. Udla wando. Leyo Uqedile uku-explaina futhi. Eka. Ngikutholela umuntu Explain nix ka ikipe ngiexplainayo la. Shothi ukuthi ngiphume la ngeblock umuntu. Khuluma nami uthi ngitholela umuntu talk to me. Ayi ngiyakwazi ngamfana. Right. Aliyahlanya Thiphe ntwana. Yeah, I'm right no. Wokha lento ngiyafika. Nangu December yafika hayi. Ngicela next year. Hayi, wawenza kanjani? Kwakutholwa December. Hayi. Welcome to the party. December sima office job. Phela mo lapho nalapho. So sonivakashela esibhedlela ukudla kungasangeni. Sesiniphuzisa amahewu ngidraw. Phela ukuthi idlala nawo bani ayoqalile nawo. Angeke wazi. Uqalile nawo. Angijabona. Kodwa sephinde video leyo okhuluma ngayo. Mfana, yo boy. Yenzani? Ngeke uzicela. Idliwa nakamanani le. Hayi ntwana yabona lena ne. Ngifuna ukuthi sibhaye ntwana ne. Ngifuna like ubuzwile strong uzindlale strong. Ngoba la Giga. Uchief udla ama-noodles ne. Makucabanga le kota. No. Yeah, we picture ingqondweni.
ukuthi umacala awusemdala ukwenza lento yenzayo. Awuhlalisi wahlala ngathi ucabanga umkhukhoshile unganawo. Yini amadonki abalekile? Hayi kubi. Amadonki or inkomo nawe. Inkomo. Ukhawugele kambe. Isukile. Iphethe blocker lo muntu. Kwenza ngathi akathandi ukudla. Kwenza ngathi akathandi. And you I like so. And izomblocka mfana, uzomblocka leyo muntu loyo. Ngeke uyathanda ngoba bamfonele ufika. Kubidala mfana. Ngiyakutshela. Angithi ngihlala naye leyothi. Nomuntu lo shothi ukhuthela mina mfana ngikhulu lo ngi-explain into engaphili. Suthini. Explain akayithuka. Mawungayizwanga la after lapha sazenza kwakho. Wow. Shutha umani la. Awuzwa le. Nawuzwa hayi. Explainer. Kaka king explainer kawo. Shuthi unenkinga mungeza uthi wabele ngikhuluma into. Shuthi unenkinga ngcono ngishayisana nangu. Mhlawumbe makutshela ukuthi ngithola. Nawuzoba hawu kwenye ukuexplain waya nje ukhuluma into eyi-one athi uyasala ugcina ukhuluma amanga. uRavin angazi kwenzakalani ngayo ikhishi la kubo kanti ayikili lezi awubona yikili. Why am I being included in the conversation? asikhulumi nabantu esingababoni ungalingi wenze kanjalo. The exception, ne? Exception ke bang Okay, sharp. khona le motho sa lightang camera mo. Right. Dakhutla chon. Hlale udepressed namhlanje kwenzakaleni? Angikho depressed, ngithulile nje. Uthuleleni? Woza. Tata. Yazi le ngoma le. Yo. Yini shit. Ngithule cause angisathandi inkulumo. Inkulumo zami. Inkulumo zami. Inkulumo zami. Sifika khona umuntu wakho uJamani. Kaizer. Thi ucocele Kaizer waba ekuthela wena. Khuluma nawe. Wayesojampele ukukhiza manje. Hey, Chief Master. I understand now, Tia. I understand. Why you go to this? Asikhulumi nabantu esingababoni futhi awusiza. Asikhulumi isichina mos. The exception, ne? Kimango timeng camera mo. No, wait. The question is the exception, ne? Kimango timeng camera mo. The exception, ne? Okay, yeah, the exception. Sekubutsa question. Kimango timeng camera mo. Dakhutla chon. Ngizokutla mara wabona ke tla sign language. Futhi wena kahle kahle uzenza. Usakhiza ubuso. Uyambona no Chief Kate ulande ipressor.
Awu bafethu kanti iyalibona ikhanda lami linjani mfethu. Awu. Akhanda lakho liyaphetha mntwana wami ungathi ufake ipisi. Aliyafanela nawethu case angayenzi ngcono siyazifanela. Hey, kubi mfethu kubi ngeke kulibe. Afike nami Isibheke kanje. mara Kumele uyogunda la Oliven. Kumele uyacave Oliven. Oliven. Kukubi. Kumele Oliven uyogunda. Angeke. Shaya isishiko Oliven. Right isibalo mina ngithole yokundikazi. Arami ngicabanga mfana ngicabanga ukudaya vele yabona. Khala. Angazi. Blue. Ukushaya blue. Hlaba iphephuli ntwana. Hayi into zami ke lezo awuthiyama. Yakwazi. Ngathakazi. Mfethu hlaba iphephuli wathi. Gcwale wena. Hayi mina mfana ngiyengidaya ngisadaya. Chef uyanya ngomlomo. Wawuhlabeka wena. Mina sengiyasho ukuthi ngomlomo wona uyanya. Oh. Kanjalo nje. Hayi izinto zakadika bophephuthi. Yabona wena. Ramo. Phela njalo. Oh kanti ungiphethe kanti. Hlalisi. Mawuthule so yazi angithandi. Phela mina sengijona ukuthi la kule live kuthula mina ngiwani ime ngithulayo. Mana ngisathanda ukukhuluma. Kwenzakalani ichufu iphelile? Yini uthipha ukuthembisa ama right? Ngika ngena mina lapho. Mina ningifake. Angithi last time uthipha uthi akumelanga ngisakhuluma nabafana kamakugena abafana umfana nawo. Ngika ngithi uyazi angithi uyazi ukuthi unama private part ayi2 so asazi ukuthi umfana njengombazane. Wayuzibala lapho. Sorry. Unthathu ungenile la. Ubani Mthathu? Mthathi. Mthathi. Akafuni ngena ngitshela ngena. And uyasuka Mthathu usuka ngomjalo ushaya udzadza dzadzi. Ngiyazithola. Yeah? Next. Usuka ngomjalo. Yes. Hayi ngiyalazi lijizi. Liphi ungabi Hey. Aneva kabe. Sekela likusa. Angeke namnyala. yini ngeke. Wayalala lo celeni kwakho. Wayengicabanga ukuthi ulele. Awublinka zona. Wayengicabanga ulele. No istyle lesokublinka kanje. Wanisukela uthiyama. No, kanti ublinka ngistyle uyabuya. Hayi ngifakela umuntu. Awuyivini yaphapha umazi. Angamazi namanje. Mina ngistress ohlala shem. Uphi German namhlanje? Kasakhona uJamani. Ngiyastadi. Hawu. Ubona uchief aphuma ngithi chief uyamhetha. Ukhethi uchief Giga ukhetha umunye umuntu ayike uJamani. So uJamani akafuni ukuzibona lapho nochief khona. Shothi ke thina mele sele i-foundation. Ha. Just swig. Shayithubi mina amakamera ayi3. Yangithola. Leli lincane lika chef. Usamfaka ungamhayi. Train uchef la khona. Ngitshelile ukuthi uchef uphethe esinye sedabadaba. Ukutshela ungakhulumi la. Papa wena. Uchef lo muntu la evini.
ungakhulumi lezo zinto. Bani Ntho tse uRaven? ke tla hayi la nyela che Asikhulumi nabantu esingababoni. Asikhulumi nabantu esingababoni. Hayi sala. Asikhulumi. Le ga motho wa chief ke mang? Ngika ungakhulumi naye mekele. Phuma kuwe. La nyela. Muri. Chapelo simbloka lo. wathukana kanje mara Raven. Why? Hey, why attached? You. Ke thasti wa ile bua mashano kana. O tse wa khutla o tlo eta camera wa bua mashano. The question is why ile bua mashano kana. Wena wa bua ka mashano wa. Why? I re. Why ile mfaka mona ke teng go teng. Ke makhelwane hao ka moo. Angithi bekafuna ukuthi ubuye. Solo kuhambile phela. Uthi uzovulela ushef icamera. Nna. Wena chef o botsa batho ba gore nna ke sa. A re botsa next re one le re intlwetse. How? Le bone eng first of all? Ne re kgonelana. Ne re tsa? Ne le kgonelana. Hlale. Just because I slept on a call and she slept on a call doesn't mean for a man. You slept on a call. Like me. Call ya o le mang? Le chef. Group call. Group call. I can see you. Kathi lo chapelo chabala lufakwa ubani na? Uyasifaka. Hey, esiblokini lo muntu. Ukuphi? Nangu check mabasi. Check. Manje wena mangifuna ukulala mele senze kanjani? Sofuna ukulala. Singaki? Izosiphelela. Yaziphelela live. Angelihleli one. Asimyekeni, asikhulumeni into zethu myekeni lo. Athi ngiyasixoxa. Raven. Yaki. Yes. Chef nangu Raven ke. Yambona. Ngiyambona. Umbona gago ntse jang? Why tshone tsa sawa? Ke gore jwang kapa jwang. Fine, that's cool. And when I say something that's wrong, the rest you provoke me, but it's fine. I won't provoke. I want to go when you go in again. The chief. Don't go to the chief because the last thing I remember. That's another question. The conversation that I was having with Chief, it was about the contract that we reduce. I don't know how y'all concact all of that into Nali Chief what, but okay, sharp. Why lo muntu osifundisa athi bontate emsifa angathi bontate libomba. Ayithi ngisohlala umjita naye. Hayi mina ngisafuna ukulona abantu kuma live. Konje muulwa. Hayi. Bekalwana ubani? Usingisilima kanje. Umjita ori intombazana. Ngalwa nentombazane mara mina. Ulolana manje. Hayi. Ngispitele ya. Ke soya byanong. Yini soya? Hello, Aus. Muthi soya zwanuthi. Awuyazi TikTok sound like awuyazi. Angikazi. Alright. Wala wacima ikamera. Wacima ikamera.
uthi iphuthe engasayivuli. Oh, yeba. Sibusuku kakhulu. Angithi ngiyashitsha ngamehlo ukuthi ngizaba ubusuku. Ngumdala kangaka. Ngathi ngibheke izulu. Manje giga wena awucimile mngana. Usa-explain ugiga. Explain kakhulu. Namhlanje bangathi bayamdisturba ke. Usemakhandeni bafike lana awuthapha. Ngiyayeka nje awuthapha. Anexpandeni ukwabesi lapho. Funa expanda bani? Why? Bathi style ukublinka kanje yazana. Bathini? Style ukublinka so. Lwele lo. Uchief uphuza amahewu. Chef abantu bamahamba. Uphuza idragon. Dragon. Uyangithuka. Wena ngiboni. Dragon. Monster. Dragon. Kuthiwa kanjani? Monster. Angiphuzi dragon mina ngali ngihlale eshawela mar dragon angiphuzi ne-switch angiphuzi ne-score angiphuzi Uthini ugiga? Why ukwathisa ugiga? Ungakhulumi into eyisho. yaba like ngiphuzi i-monster or i-passion fruit. Ya bese yazi ukuthi-ke i-Red Bull-ke siphuza masekuteshwa-ke angithi uyazi la ile yanzana Omunye uphupha adla akasafuni. Sizenza njani? Ohlezi adla ngithi. Ngizuma. Ngiyacabanga lami ngizuma. Ngicabanga la ngizuma. Bayenzani? Bakudlisile iboxo emaphupheni. La ngizuma. Ngiyacabanga yini ngizuma. Inyanya man. English bell polo. Inyanya. Ngiyavundu. Ngiyazi uhlala uthatha i-screenshot uzokusendela lapho mhlalisi. Yes. Screenshot sana man. Ay. Utipile la. Thathile ngizokusendela. Ngiyakwazi mkhulu. Ihlali. Why this Disney banali itayela yana lezi ama remote control? Hayi. Angifaki mina. Nawe uthatha ama screenshot ngikufaka kanjani? Sokwenza itika. Abang. Ngenza istika ngihlafuna iphupho. Nasilesi sakho. Nasilesi sakho lesithi. Eish. Chef uyabhema lapho wena ngathi ngibona into. Angeke chef ngeke ubheme lapho namanga. Uyangiphaphela ntwana. Wazi ngathi la kithi mfethu iMagida sibhekana. Uthini athi? Hawu. Hayi sorry mangabe kubuhlungu. Nawe mawuzala uzobhemela ngaphandle bhuti. Ya, umfaka uchisa uthi yamkhoza ukuthi uhlala kaMagida sibhekane kahle. Yamusa. Awu ngisho kanjalo mina. Kahlale ngaphandle bhuti. Ubhemela ngaphandle mfana. Noma ngathi kuyabamba kanetha 8. Noma ungahlala ngaphandle kunetha kubanda ngeke uzwe nithi. Yeah.
Kumele ihlalise ngaphandle le ntwana. Yo, sengifelani manje? Ngicela bamagida sibhekane. Hawu, angithokozile ngaphendula. Angizange ngicondisela kuwe mas. Wawenza ngathi ngicondise kuwe. Why mina ningi-expand Kumele yami aliseli bafethu. ehlale awufakuliseli lapho. Hathi sikubuyisele mkhosi wami. Okay. Manje lala ngeside, lala ngelihleli one. Asikhulumi nabantu abakuma-comments umuntu kumele angene anibudise kahle. Sibe kuninafakaza today. Ngithi abulise bona kahle hayi mina ababulise kahle. Asambe ke hlale cause ngiyafakaza. Asabu. Yeah? Shaw, asiye. Uyadlala wena. Hey. Hewa. Wow, sase la. Aphume 2 ngibona le 2 yaphuma ngifuna ukubona. Ubona? Phuma ngibona. Gone. Gone. How? Azuko uyeza ma. Hey kwabe siyayeka ukwabe salala uyabona abantu bayahamba kwabe singana mambo silalela hayi. Ulala nentwana yami. Mina ngithandi ngawo time yazi. Deeper. Reven ngikusendela i-screenshot sakho wena. Screenshot sami. Next, actually, bueno, no puedo creer. No le screenshot. Kwabe siceda le live mkhulu. Emma Bill, wow. Hi, when I got my English. When I kick a come here. Lala mina manje. Emma Kiga. Never saw again. Hi, what's the nation? Bye. Good night, team.